Kwabantu. Umuntu uma kwabona inhlabathi ngemuva komuzi wami lapha engadini yakhe ekuseni angayiqondi kahle, uvela athi kanti lesangoma. Makhona ogulayo ngale ophethwe zibhobo, engasilapha sindaweni ngoba nazi phela isangoma. Noma ngoba bonene angayiqondi nozwani yile sangoma. Ngithi yazi yanzima indaba. Yazi yabuhlungu lento engiyiyona, angisayithandi. Yabona ngesikhathi kuhlupheka kunjeyana kuxakekiwe, kwafika into ethi mina angisayithandi lento, kube ngiyazenzela ngabe ngiyayiyeka. Kusho ukuthi akulula. Sahamba-ke singakahambi, ngilale ebusuku. Sengishilo ey'nganeni kudadewethu omunye, ngathi yabona mntakamani uNhlanhla, ngiyafisa manje ukungaphili emhlabeni ngife. Kodwa ngibuka le ngane ngizoyishiya nalolu sizo olungaka ukuthi zosala zenze njani. Into esengiyicabanga ukuba benginesibhamu bengokwenza njengalabelungu, sihlale siyibuza ukuthi bebesangene yini, bebenzani ukuze kuthiwa umlungu uthatha isibhamu wanqokroza iy'ngane, wanqokroza unkosikazi wagcina ngaye. Ngathi cha, ubaba wabo bengeke ngimenze lutho, kodwa bengizokwenza iy'ngane zami zonke ukuze ngife nazo, zingasali zihlupha muntu. Ngoba emhlabeni ngikubukile ukuphila ukuthi uma uphila impilo yokuhlupheka uyinkinga ebantwini, futhi amukho oqhubeka nokukuthanda ngoba akekho ozomele ukusizana nawe ekuhluphekeni kwakho. Ngcono ngife ney'ngane zami. Lapho ngasuzwa ile ngane yakithi yathi, hey sis, ungakulokothi nokulokothi ucabanga leyo nto. Awazi yini ukuthi umuntu owenze lokho akanandawo, akanakuphumula. Uyobe unozulane la emoyeni emhlabeni ingunaphakade kuze kube nini uzulu ungaphumuli, ungamukelwa ndawo. Ngoba uyinto yokulahlwa phela mawunje. Ngalizwa lelo zwi liphuma enganeni encane kunami. Langisiza. Kuthe kulezo insuku nje mangilele, kuthi ekuseni ngiphaphame ngizwa amakhaza amakhulu. Ayi, bese ngithi ukumbatha kona kwasekuseni, bese ngithi ngingana amakhaza, kanti ngesikhathi ngithi kuyembatha evuka umyeni wami ephuthume ehamba khona indlela ezoyithatha eyakude, ngivele mina ngigodole ngesikhathi ngembathe. Vele kube nezwi elikhuluma nami lithi, wena Thembi, namhlanje ngizokutshela ukuthi uzokhuleka egameni likaJesu lona lodwa. Uzolahla yonke lento la ekhaya, uthule zonke lekhumbo oyigqokayo, ubuhlalo, ubuyeko, zidwaba, konke into ekuthiwa umuntu uzoyiqoqa, ngisho emncane esemadroweni uzoyikhipha, hamba uyokulahla noma uyokushisa, ngoba akusena msebenzi lekhaya, sekuphelelwa amandla. Into ozoyenza uzokhuleka kuleli gama likaJesu lona lodwa. Leli khaya kuzange kube ikhaya lamagxolo lawo wawalanda nazo zonke lezi zinto oyilethile. Leli khaya kwakuyikhaya lomkhuleko. Ngathi Nkosi, angikwazi ukukhuleka kulelo gama. Wathi uzofunda, uzokhuleka. Ngathi abantu ngizobanikani mabe usho ukuthi ngizobanikeza amakhandlela, ngizobakhulekela amakhandlela, ngibanikeze namanzi, ngithandazele amanzi abo, ngikhulekela amakhandlela. Bathi akho makhandlela la adingakalayo namanzi la, wena uzokhuleka egameni lona lodwa. Ngathi ngoba ngikwazi nje ukukhuleka egameni, kanti abantu mabefika ngizobanikani? Wangihleka ke lapho, wathi abantu mabefika uzobakhulekela egameni likaJesu. Ngase ngithi oh, ngiyezwa Nkosi. Wabe sengishiya lapho ke, khuluma nami ekuseni. Emva kwaloko nje ngithi vele sekusile, ngivele ngivuke ngikhulu ngisebenza imisebenzi yami yonke. Ngithi uma ngiqhubeka nemisebenzi yami yonke, ibuye le ndaba uthi hey, ngivumile. Ngathi ngiyezwa, kodwa ngivumeni? Ngoba lo nkulunkulu engathi akangicabangeli, othi angilahle izinto engayithenga ngemali, le mithi engayithenga ngemali, ukhuluma ngesikhathi esi-wrong engingenamali ngaso. Anginayo imali ngisho ukuhlaba inkukhu. Mangathiwa ngithenga inkukhu angeke ngikwazi. Kodwa manje ukulahla ke yonke lento ngesikhathi abona athi akukho lutho, ngeke. Angilahli namhlanje. Yabona-ke le nto ayishilo ngiyizwile, kodwa ngizoyenza ngelinye ilanga, mhlawumbe emva kwenyanga. Nginqume kanjalo, ngithi hhayi, akudlula inyanga nje eyodwa, ke ngithi ukuzama ukuthola imadlana siphile, ngithengele nale ngane encela ithini, liyabiza. Ngeke ngikwazi ukulahla kanje namhlanje zonke lezi zinto. Hhayi, abuye ubaba ebusuku la ehambe waya khona. Ngithi ngimtshelile lutho, yonke lento eyenzekile bevele ihambile. Uma ebuye ebusuku athi sibuya kude kabi, kade sodayisa khona, siqhubekele phambili, saya kamhlaba yalingana. Ngithi kamhlaba yalingana kude kanje, athi besidayisa khona-ke endalini. Sasaqhubekela nalabo besihamba nabo basemlazi, komunye umuntu okuthiwa uyasebenza ukulungisa izinto zomsamo ongahambi kahle. Angingenanga-ke mina ngoba wena ubungekho, wena ophethe lezi zinto, wena la ekhaya osebenza indaba zemsamo namadlozi. Mina hayi, angikho phambili. So-ke ngibona ukuthi uchitha isikhathi ungena kwami nalo muntu, uthatha isikhathi eside kabi. Ngabo sizongena mase ngihamba nawe. Angipholisanga maseko-ke, ngagxuma ngahlala le ndaba afika nayo-ke, angabe ngisayiphathe yami ukuthi uNkulunkulu khona into ayikhulume nami angiyishongo, ngoba nginqena ukuthi uzothi abona lesi sixakeke ngayo la ekhaya. Sesidayisa inyama la ekhaya, siqale futhi ngaleya ngaphakathi, dayisa inyama ngaphakathi la ekhaya. Uyabonga lawo makhathoni ngithi ngangiwabona embonweni asechicha amafutha, ngangingawathandi, yiwo lawo sesiphila-ke manje ngawo-ke. Isilayisha wona le moto enhle. Angibona uzovela athi yabo manje sixakekile, yenza lento eshiwo, angilahlise zonke izinto ngamandla. Kanti mina ngifuna ukulahla manje, ngisafuna ukuzama umzamo wokugcina bese ngilahla emva kwenyanga eyodwa, ngenze lento ayishoyo-ke yokukhuleka egameni likaJesu. Hhayi, mayebika le ndaba ngithi mina kuyiwa nini, kuphindelwa nini, akusheshwe, ngijahile-ke manje. Athi nami ngibona kona ukuthi into engasisiza ukuya lapha ukuze kube khona into esisiza la ekhaya, kungcono mhlawumbe kuvuleke ngakule nto yakho, ngoba nangale bhizinisi nisesiwile. Ngithi mina hhayi, siyahamba impela. Hhayi, kufike uLwesine, sivuke ngey'ntatha, sinqamule sishone eMlazi, sithathe abaseMlazi siqhubeke nohambo lwethu, ngoba nabo babevele bezophindela iy'hlobo zethu zaseMlazi. Sifike khona, endleleni siya khona, imoto yagibela phezu kwamakesi kabhiya agcwele ubhiya, awiswe yi-truck le empangeni ngendlela siphuthuma sibheke kaMhlabuyalingana. Cishe salimala noma sacishe safa, yaqhuma ibhampa yemoto yami lapho kwaminqaba, imoto yasisale cishe yaginqika nathi. Sahamba saqhubeka sayofika khona. Masifika khona sihlalele esihlahleni emthunzini, silindele isikhathi sokuthi aqale lo baba ukusebenza. Phambi kokuba aqale lo baba ukusebenza, kanti inkosi iyangilandela. Ngesikhathi ngihleli la esihlahleni, ngizwe lelo phimbo elikhuluma ekhaya kimi, lingibuza ukuthi la ulandeni, la uzofunani, awuzwanga engikutshele kona ekhaya. Ngathuka ngohlobo olumangalisayo, kwasho ukuthi ayisekho iyenze njani, sekufuna ngiqinisele ngisale sengingena. Ngingaba ngixolisa njalo enkosini, ngixolisa ngithi sale sengibekezelela, ngisale sengiqeda, angisekubuye ngibuye. Sathi mase singena, seyisikhathi sokuthi ngingene thina, sihamba nomyeni wami. Yabuza mina le nyanga ukuthi wena mama yini umsebenzi wakho? Ngasho ngathi hayi, ngaba le bhizinisi le ekuyona ewile ade ngilenza, ukuthi hayi size ngoba sifuna usizo ngalo. Wathi angisho loo nto mina, ngisho umsebenzi wakho. Kwabi khona ngithi hayi, kade ngiyisangoma, ngisho nje akakuyeki, kodwa ngendlela engithethiswa ngayo esihlahleni ngilinde ukungena la, inkosi yamakhosi ikhuluma nami, ngangasakwazi ukuqhubeka ngiyibize ngokuthi ngiseyisona. Ngangena ngathi hayi, kade ngiyisangoma, kwayona yangithethisela kona lokho. Ngamangala uthethiswa inyanga ingithethise ukuthi ngithi kade ngiyisangoma. Ithi wawulandeni lapho, woyofuna nobani, wakutshediya lapha emagxolweni naseyikhumbeni, ngoba wena wawudalelwanga lokho, wena wadalelwa ukuthi ukhuleke. Ngathi konje uma uxakekile umuntu uyadlale ngawe, ngangizokwazi ngani mina ukuthi kuphi engidalelwe kona, ngoba bengixakekile nabantu engiya kubona bangitshele lokhu. Ngithi mina besizwa ngabo phela sihlola kubona, bathi kunje kunje, ulalele lowo nawe ubone ukuthi uyagula, uxakekile, awuphili ndawo, awusizakali ndawo. Wathi ukuthi nihamba nifuna ukwazi kubantu abangazi, bese beninika ukungazi kwabo. Uthe noma sendlala phansi sesihlala, esethi nanka amathambo uyachitha. Wathi uyaqala ngamathambo, wathi ugogo wakho nangesangweni, wathi imali yakho nansa ngaphandle, imali ayikho kuleli khaya. Wathatha indawo uNkulunkulu emlonyeni wenyanga. Yayiqhubeka ngenyanga ukukhuluma ngamathambo, iyaxhuma manje iyashaya ngekhanda. Sengizwa ukuthi sekukhuluma lo kade ekhuluma nami esihlahleni ngomlomo wenyanga. Waqala ukungitshela ukuthi izinto engasafanele ngizenze yilezi. Izinto ayikhuluma ekhaya wayiphinda njengoba zinjalo. Ukuthi angilahle yonke into ewumuthi, konke nje okuphathelene nalento engiyenzayo ngoba kudlulelwe isikhathi. Angiyokhuleka egameni likaJesu. Konke akushilo wakuphinda uNkulunkulu ngomlomo wenyanga. Ila wakucaciswa khona ke manje ukuthi kwakuhlaba lokhu, uNkulunkulu angisiza ukuthi ngiphume kukho kalula, ngoba iyona into eyayingibambile ukuthi ngophila kanjani ngingasabenzeli lutho abadala. Wathi uyazi ukuthi unabakini asebalala, nabakomalume wakho, nabasemzini, nabakomalume kamyeni wakho, bonke laba bantu khona bahamba ngesikhali, bahamba ngey'moto, bachithekelwa igazi, abanye bafe impini ningakaphushi ukuthi nozalwa ozalweni emuva. Bonke labantu abahambe ngegazi ngesikhathi nizikiza isilwane nisibulala nisinquma kabuhlungu entanyeni isikhala, niqhubeke size sipholele kunina. Ninesono esifana nesokubulala umuntu. Manizwa ukuthi umuntu ubanjwe inkunzi abulawa, anqunywe, akhishwe, aphucwe yonke into yakhe. Nani khathi nenza esilwaneni isikhala, nenza isono esifana nesalabo ababulala abantu ngegazi. Ngesikhathi labantu ninakise nihlabe lezi zilwane zenizenzayo nithi nenzela bona ukudla. Wathi basuke bengekho nhlobo weduze kwanto eniyenzayo, kodwa kuza imimoya. Waze wabala wathi kusuke idimoni elile kuwe straight eThekwini, eliseGoli, eliseSwazini, azohlangana manje la wonke la kulento eniyenza nje, senishisa lempepho nibiza bonke laba enibabizayo, ninquma isilwane kanzima. Yilapho ngezwa khona ubuhlungu obunzima, ngahlabeka. Ngathi singenza into enjena kanti labantu abezi, abadli, kunaloko sibazwisa ubuhlungu. Ngoba waze washo wathi umbuzo uya kulaba abantu enibabizile abozalo lwenu abadala la bekhona, wathi bayazi bagwethe kuthiwe niyayibona imfundiso enayishiya niyifundisile abantwana benu emhlabeni, yiyo le mina engangiyishilo yini ukuthi anobafundisa yona. Kube nzima nakubona, bathi lamanxeba abafa ngawo aqala phansi avuze, avuziswa yileli silivula esilwaneni sikaNkulunkulu sesibulala kabuhlungu. Yilonto yangiphatha kanzima-ke kabuhlungu kakhulu, ngathi angiphumeleli ukuphinde ngenze lento. Kwathiwa no more igazi emzini wakho, ngisho inkukhu enokeni inqume kanje, anisachithi igazi, igazi leni selifike lalicika khona, selanele, ngilichithe too much nangendlela e-wrong. Sasukela lapho sibuya sahlaba isilwane sithi sihlabele abangasekho. Okuthe maseqhubeka esho ethi isilwane sinendawo yaso yokuhlatshwa eyadalwa uNkulunkulu yemvelo. Wabeka ukuthi lapha esiphangeni le ndawo la uboya besilwane ngathi buyalala khona, benza indawo engathi ithi kuba uround. Wathi yona ndawo eyinxeba la okufuneka isilwane sikaNkulunkulu sihlatshwe khona, nakhona ningasihlabeli ukuthi nisibiza ngabangekho abalele, niyihlabela niyidlela noma ninephathi noma nayibusisanela nomndeni, nihlabe kanjalo, nisihlabe enxebeni, igazi lingalikhongozeli ngendishi, igazi lichithekele phansi kuchashwe izinja ngoba igazi linomphefumulo wesilwane. Sayizwa lento yayintsha yonke emqondweni wethu, wangathi kuyaqwebuka siyaphaphama. Wathi ke hambani-ke niyokhonza uJesu, ningaphinde nenze yonke lento edlulelwe isikhathi, nina nibona abalezi zinto futhi nina nibona abokuthwala. Ngathi mina hayibo, ubathe sizothwala thina, sizele ukuzothwala thina, besizele ukuthi usisize usenzele nje into engase sisize, siwile sixakekile, sifuna nje into ezasisibooste okuthiwa noma umuthi wenhlanhla. Wathi nana uzapha umuntu wenhlanhla uhamba kodwa ungahlangene nokuthwala, ngoba umuthi wenhlanhla ukuthwala nje likamhlaba uyalingana la kuyathwaliwa. Sathi cha, sizele ukuthwala, siyabonga impela. Wathi ngiyaniyeka nje ngoba vele nemali aninayo, anikwazi ukungikhokhela le mali ngabe ningikhokhela yona. Wathi mina ngiyanenzela into engasukumi phansi ngo-5 months, ngagijima ngeMercedes ngivulisa isitolo nje noma esincane lapha ekhoneni ngasemzini wena ejikeni nje. Wathi nje ngoMercedes Benz ngabe ngigijima isikhathi esincane. Wathi ngisho ibandla manifuna ukuvula ibandla lenu, mina nganivulela ibandla elingasukumi phansi. Wathi nazi iy'ndwangu zayitakishiwe-ke iy'ndwangu emakhala zonke. Iy'ndwangu zikhuphuka ngodonga zifoliwe lapha. Wathi ngingakhetha umbala wenu nginiphekele wona, nihambe niyosusa ibandla eniyogijima ngeyo-Mercedes ngo-4 months. Sathi cha, siyabonga, sifuni ibandla. Futhi-ke konke lokho kushoyo sesiyabonga. Kodwa ebesikudinga besicela sizothola usizo ngoba siluthola. Wathi hhayi, hambani, ayikho into enganenzela yona. Sabuya, wathi hambani nithathe impuphu niphahle ngempuphu, nichele, nikhulume ngempuphu niphahle yona bese nikhuleka. Sangayazi nalento yokuphahla ngempuphu, sathi eyi, sane saye sayiyeka lento, sahluleka. Sabuya sakulinda lo Jesu ngoba wathi hambani nihlale nilinde abazalwane abazofika banifundise ukukhuleka egameni likaJesu. Sabuya sinalelo themba, solinda abazalwane, asibazi ukuthi abazalwane ababo ubani. Ngaze ngabuzisisa-ke mina, ngifuna ukwenza iqiniso manje ngoba sengihlupheke kakhulu. Ngathi bagqoka okunjani labo bazalwane, zifake okunjani lezo ziyoni, kumhlophe noma ku-blue noma ku-green uniform yabo, ukuze sibabone uma sebefikile. Wathi cha-ke, laba bayona abanayo ijoyini, abagqoki i-uniform, uhlobo lwabantu abangasanzi into ey'ningi, abasabhemi kwaya, abaphuza utshwala, abasajoli, abaphathi mithi, sebethandaza uNkulunkulu yedwa. Ngathi ayikho into enjalo, kabekho labo bantu ngakithi. Wathi bagcwele ngisho eGoli la ngiphuma khona, abantu abakhona emhlabeni wonke labantu. Ngathi angikaze ngibezwe abantu abangenzi lutho, baphila kanjani? Wathi hambani niyobalinda, bayeza. Sabuya sahlala ngithi amasonto 3, leli lesithathu bafika abazalwane bacela ukuletha umkhuleko ekhaya. Ngathi hayi, siyabonga, siletheleni, sawudinga umkhuleko. Bawuletha, mhla bengenile abazalwane bekhuleka, kwasho uMoya oNgcwele, bathi besathandaza behlabelela ingoma ethi libongwa abantu, libongwe ingelosi, alikho elinye elihle njengalo. Mina ngangiyibona le ngelosi abayishoyo ngamehlo, kucinyeziwe la endlini, siyakhuleka sonke, kodwa mina ngibona le passage lami kukhuphuka kwehlika iy'ngelosi la, ngathi zehla ngeladi, ziyanyuka ezinye ngapha, ezinye ziyakhuphuka, ziphakamisa amaphiko zenze nje. Lahlabelela ibandla lana, mina ngiyayibonela nje izinto zasezulwini la. Abesethi uMoya oNgcwele kumina, lalela-ke, yibo laba abafikile namhlanje, ungabe usamyeka lo Jesu, ungabe usamyeka, bangahambi ungamukelanga. Ngithi yebo. Libuye elinye iphimbo engithi likaSathane, athi lalela la wena, labantu babheda kabi, ungalingi imukele lento yakho, noba ngahlabelela kakhulu kangaka, bathandaza kakhulu, bafuna ukugcwala isonto labo ngawe, ungalingi uvume, idlozi lizokubulala wena. Futhi wena ukhumbule ufuna kuhlabe ngisho imbuzi ukuvalelisa edlozini, hayi ukuthi uzovela nje uthathwe yilabantu nje. Labantu babheda kabi, sebayeka zonke izinto lezi kufanele zenziwe emhlabeni, abazenzi. Uzophila mpiloni-ke wena? Ngithi ngisalalela lokho futhi abuye futhi uMoya oNgcwele athi yeyi, wena oxakekile ekhaya, ngithe mukela uJesu njengamanje, ngithethiswe-ke manje. Ngithi yebo Nkosi, ngiyezwa. Kwathi makuqedwa nje kuthiwa amen, babethi sicela hayi owala ekhaya simukele, ngabe sengithi ngimukela uJesu. Ngamukela kanjalo nje ngoba ngibalekela leli phimbo eliphikisayo elizobe likhuluma okunye. Ngakhululeka lapho uma ngithi nje ngimukela uJesu. Bamangala bazathi nathi ngashumayeli lo muntu wavele nje wamukela uJesu kalula kangaka. Lezi sangoma inhloboni, kanti abazi ukuthi uNkulunkulu sesebenze kuqala, ufike before bona wakhuluma konke, waze wangiyeka ngagijima ngaya komhlaba uyalingana, kanti uzofika nginqande khona ayokhuluma yena a take over emlonyeni wenyanga. Kwenze kanjalo ke bazalwane, kwathi kuyoshunyayelwa kwenziwa yonke into, sasimukelisa sonke ke endlini uJesu, sesibekwa izandla. Ngase ngiqede kuqala, ingasekho leli phimbo elinkenteza lilokhu likhuluma okunye seceleni, ngase ngiyizwela ukukhululeka okuphelele. Ngihambile ke noNkulunkulu endleleni ngalokhu ngimkhonza. Kwakhona ilanga ngithatha ngalo ebusuku, ngahamba uhambo engangingazi ukuthi ngiyahamba, engabona ngoba sengingasekho emhlabeni, sengihamba sengimi endaweni engangingabothi ngimi phezukwane, kodwa ngangibona kunengongonende eyayingidlula ikhanda lami. La kwathiwa khona kwakuba nezwi lithi mina, ngoba kwakunewashi engangilibona, lokhu ngikhuphuka nje ngibona iwashi, angibothi ngiyahamba ngaleli washi, iwashi lithi 5 to mangithi 5 to 5 to bani, angibothi 5 to bani, lo lithi iwashi 5 to lolu ngile ngikhathazeke ngalo 5 to 5 to bani, ngoba luveli olwangephansi ulutho uthi 5 to 12 noma 5 to 11, u5 to bani, 5 to bani, kanti sengikude angazi ukuthi kwakukuphi, kodwa ngangikwelinye ilizwe. Hayi la ngathi mengibuza ukuthi isikhathi senewashini olibukile, ngathi Ngibona ukuthi u5 to, angazi u5 to bani, ngoba belokhu ngingavezi. Wathi uqinisile, u5 to ihora ongalazi, ihora lokubuya kwenkosi uJesu. Ngathi oh, wathi usushilo ebantwini ukuthi uJesu uyabuya. Ngathi bengakasho. Wathi uthuleleni? Ngathi hayi, sengiyahamba, sengiyokusho, ngiyobatshela ekhaya ukuthi uJesu uyabuya. Wasekulalela, ngikutshele, uzoba isikhashana, kuzofika kube kubuya kwaJesu wahlangabeza ibandla lakhe, bese kuba isikhashana in between, bese kuba ukugoqwa komhlaba. Ngathi ngiyezwa. Wathi hamba-ke ubatshele. Mase ngivalise, sengiyahamba-ke, sengiye ekhaya, ngiyobatshela abantu ukuthi Jesu uyabuya. Wathi ima kancane, woza la khona, la ngifuna siyovaya khona nawe. Bese ngisondela, kuvele kwehle i-lift namafosi aqinile ngapha nangapha, i-lift eyehlayo isabhaskidi we-cane olingene nje ukuthi gibele mina. Athi siya eralini kaSathane. Bese ngingakagibeli ngithi mina awu, ekaSathane pho? Ngisho ngihlahlela emuva. Athi cha, lutho, ungasabi, awuzusho lutho, uyobuka nje kuphela. Wathi ngizokuphelezela sengikise ekhaya. Ngisho ngigibele-ke la kule lift, yithi labaya-ke sehla-ke manje, sehla-ke manje, sibuyele ezansi emhlabeni. Sehla ngale lift, kuthe before sifike phansi saphakeme kangokuthi uyakwazi ukubona around umhlaba wonke. Wathi look around the world. Ngase ngiqalaza, ngabuka around the world njengoba esho. Sasafika sathi cababa, sengibone konke emhlabeni wonke. Ispace sasikhona ukuthi sifike sihlale khona, sasingangale lokhuzana, silingene lento engiyigibele ukuthi ifike kume yona. Kusukela lana nje besihleli nje uyale yoshaya emkhawulweni nomkhawulo, kwakwabantu, umuzi wawungekho, isihlahla nani nani oyibonayo lemhlabeni njengamanje ikhona iyayingekho. Kwakuwumhlaba notshani nabantu kuphela, bekhave wonke umhlaba, behleli phansi. Umkhawulo nomkhawulo wakwabantu kuze kuyofika egcineni. Ngisho intaba eqhamuka ngale ikude, kodwa ubona into efanayo. Akuba ngesikhathi-ke sifikile, yehla-ke nenkosi yobumnyama ngefulayo. Lathi cababa, yayigibele efini elimnyama, ivele ngokhalo kuphela, ney'ngelosi zayo zazingapha nazo zimnyama. Zayishiya uma ifika icababa emhlabeni, zanyamalala. Ngabe ngisayibona ukuthi kushona emaceleni ngapha nangapha, yasala yona. Wayesethi uhamba nami, uyena-ke lo uSathane esize eralini yakhe. Ngathi uye lo, wathi uye. Kwangeyona-ke into eney'mpondo noma eney'ngovolo, into ongayibalekela noma oyisabayo. Wayivele eyinto ebukekayo, wayeyinsizwa nje, esho ngamadlebe nje amile ngathi ahlakaniphile, nekhanda esikheliwe. Wasefaka i-crown ewupomu egold, eyabona le mhlobiso kaKhisimusi baqapaqa lo obucwebezelayo. Kwakuyi-crown engathi kusikwe loo nto, wagqoka yona, eyona crown yakhe yobukhosi bakhe. Ngambuka, wangibuka, ngambuka, sabukana empondweni engekho ocwayizela omunye. Naye ngibuka kabi ngolaka, nami ngikhipha ukuthukuthela kwami ukuthi abantu abangaka baNkulunkulu abagcwele la bangazigcwalela yena. Labantu ngesikhathi efika bayamworshipha, basukuma bonke, besukuma beshiyelana kubuka egrawundini lapha esho mabuka ibhola, besukuma ngey'gaba ngey'gaba ngokuhlala kwabo, bethi beyohlala, abanye besukuma, abanye kwakunjalo ngey'ntaba ngey'ntaba ngey'ntaba. Bonke babesho into efanayo, bethi uyinkosi, uyinkosi, bethi inyoka endala, udrago, umqambi manga, umhlebe, umbhubhisi, kodwa bengasho ngokuthi mhlawumbe bamthuka noma bamcasukela, bejabula, besho lento kamnandi, beyijabulela. Kodwa lento ngiyibona ukuthi lento akuyona yokujabulelwa abantu. Yini bangamazi lona ukuthi ubani? Bajabula kanjani? Bajabulela isitha sabo labantu bonke emhlabeni. Abantu bakaNkulunkulu, ngoba abantu balazi iqiniso, ngoba emhlabeni kuyakholwa, kuyakhonzwa. Hayibo, into enjani lengiyibuka la? Ngicasuke bazalwane, ngithukuthele, ngizwe ukuthi yeyi, ngeze ngidini into engiyibukayo. Nginamandla ukuthi ngizokwenza njani? Ngiyazibuza-ke imibuzo eminingi, ngithi ngaba ama-satanist lawa agcwalele uzotusa usathane kanje? Angithi angikhulumi ngomlomo, ngizibuza ngaphakathi, ngabe kwenzekani khona uma kuyiwona angamaningi angaka agcwala umhlaba wonke, kube iwona wodwa? Amakholwa ashonephi? Ngoba ngihlala emhlabeni, ngiyazi ukuthi kuyakholwa, kuyasontwa, kwenziwa yonke into. Abesethi uhamba nawe, athintela esifubeni sami kanje, athi lalela-ke. Iphendule yonke le mibuzo oyibuza yona. Uyabona abantu abala bakhona labo bacabangayo, abakhonzi bakhe lo, kodwa bayi-few kakhulu. Bese kuba khona abantu la abangaze bamkhonza uNkulunkulu, abangawazi ngisho umnyango wesonto ukuwufukula naye futhi lo abangamkhonzanga nabo bakhona. Bese kuba khona uhlobo lwabantu la lwesithathu lwamasonto, ela ngavula khona umlomo ngabuza ngathi, "Awu Nkosi, balandeni-ke labo la?" Wathi, "Lalela ngikutshele, angithi bazwile bethini?" Ngathi, "Ngizwile, yiko nje okungikhathaza kakhulu, into engizobe isho." Wayesethi, "Lalela, njengoba kuze kumemezwa kangaka utuswa imisebenzi yalo, akubona abamemeza ngemlomo yabo, bekumemeza imisebenzi yalo ekubona. Bayasonta, bayaya emasontweni, kodwa baphethe imisebenzi yalo." Ase ngithi mina ngaphakathi kwami, "Oh Nkosi, ngiyezwa." Ngithe ngisadlinza ngezono eyi zonke ey'khona ezenziwa noma kukholiwa, ngathi, "Nkosi yami." Wase ngiphuthuma ngalokhu, wathi, "Lalela-ke, kunjengale misebenzi le yenziwe emakhaya, okuthi ngama-weekend nimemane nithi akohlanganwa ngeSunday ntambama." Wathi, "Kuney'ncwajana nizenze lapha emhlabeni ey'ncane, enibhala imigqana nje embalwa, enisha nofika zihlobo ngo-1 emini sizobe sinetiye, sicela sibe nani." Yangithusa leyo ndaba ayishoyo. Ngathi mina, "Hawu, lezi zincwajana ey'ncane zey'memo kanti zaziwe ezulwini, zibona uJesu kahle kahle bo." Ngathuka ngoma. Wasethi, "Lalela-ke, ngalesikhathi seyenziwa le nkonzo, sekudliwe la, kuphuziwe la, kunanyiwe, sekuhalaliswa, kubongelwana, kubongwana, kuphakanyiswa ney'thebe, kubongwa lo mndeni, kubongwa lo baba owenze lo msebenzi la ekhaya, bemthakasana ngey'thakazelo." Wathi lo usuke esiqhoshela ubaba lapho ngohlobo olumangalisayo, ethi, "Buka, ngithi ezami zonke lezi zenze yami intando." Wathi ubaba usuke sefulathele ebhekele lowo muzi, engasawubhekile, usubhekwe isitha ngoba sithi owaso. Wathi okubuhlungu, bayaya ey'nkonzweni, bafike badle isidlo, bangene etafuleni lenkosi badle. Uma sebeqedile laba masonto, baphume bayoxhuma lapha futhi kulela tafula abamenywe kulona, lapho kungena khona leli zwe baseKorinti bokuqala ngithi 10 kuverse 20, la ethi khona, "Kepha ngithi abezizwe, kwaba okuhlatshwa abezizwe abakuhlabela uNkulunkulu, kepha bakuhlabela amadimoni." Emva kwalokho ilelo lizwe la bese esengiqinisa ngalo, ngathi eish. Emva kwalokho wabe sengidedela, esengikhapha, ngabuyela ekhaya. Qhubekile-ke bazalwane, ngihamba noNkulunkulu, ngikhonza. Kwaqhubeka isikhathi, kwafika la ethi khona angiphumele inkosi, ngiphume ngiyoshumayela, ngifakaze ngalezi ndaba ngaphandle, umhlaba uzazi, wazi ukuthi uJesu uyabuya masinyane, futhi ngiqwashise ngale nkonzo ayimentiona yena uqobo lwakhe, ngoba kwakucaca nami ngabe sengibona ukuthi impela ke le nkonzo kwabaningi ayicacile ukuthi iyisono, bayenza baqhubeke nayo noma sebekholwa, ngoba bazi ukuthi into e-right, into evele yenziwa, abasiboni isono kulento. Kanti uNkulunkulu uthe ezwini lakhe, "Ngiyinkosi uNkulunkulu wakho, ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami." Manje amukho omunye uNkulunkulu afuna ukusibona simguqela siyokukhuluma naye ngasese. Bona laba bakithi, ngesikhathi sasemphepheni siyokhuluma nabo, sesithatha indawo kaNkulunkulu siyinika bona, ibe sithi senzela bona, kanti kwabona futhi abahle abangenile itafula. Kuthe uNkulunkulu esengikhiphile, sengiqala ngisebenza, ngalishumayela ivangeli khona kulezi ndawo zangale Nkandla nasezinye indawo koMaritzburg, eGoli kade ngithuma khona, nakhona eThekwini ngakithi. Uzenzile uNkulunkulu izimanga, wenza umsebenzi uNkulunkulu yamandla, wazosukumisa ishosha, wavula amehlo iy'mpumputhe, wanika abangena abantwana, bathola abantwana. Wenzile nje umsebenzi woNkulunkulu, waphilisa, waphulukisa. Ila ngabona khona ukuthi kanti bengilibele, ngilibele ney'nto kaNkulunkulu ezingaka. Ley'shosha zazosukuma nini, ngilibele emithini. Laba abangaboni babeyovulwa namehlo, ngilibele laphaya. Ngathi ngaze ngasichitha isikhathi, ngase ngithi into ngathi uNkulunkulu wayazi ukuthi ungidlulisa lapha ukuze angiqinise ukhakhayi, ngithi sengifikile endaweni yakhe ngingabuyi, kube nento engidonsa emuva, ngithi mhlawumbe kungcono uma sengixakeka, ngoba phela ziyafika izimpi endleleni, ngingabi nento ethi hayi, ngathi ngakhumbula emuva ngiyozama lapha, ngoba sengikwenze. Konke kwafika kuphela khona amandla. Uthe-ke uNkulunkulu ngelinye ilanga kimina, ake ngibuzele ebantwini ukuthi umuntu mengasekho emhlabeni uyakwazi yini ukudla ukudla. Ngathi mina, mawungcwele, ukudla kunjani? Athi ngisho ukudla, athatha ukudla kufaka emlonyeni, ahlafuna, adla, gwinye njengoba kudliwa, adle njengoba bedla abantu bephila. Uyakwazi nalo osefile ukuthi adle? Uma bethi akakwazi, ubusuyangibuzela ukuthi babenzelelani ukudla, njengoba bethi benzela ukudla bona, bapha ukudla, babaphelani? Ngoba bayazi abakwazi ukudla, ngoba abasaphila emhlabeni, abasabhilongi ekudleni kwasemhlabeni. Uma bethi-ke abakwazi, babanikelani, babaphekelelani, babahlabelelani? Ngoba vele abakwazi. Wathi ngibuzele ukuthi uma bekwazi ukudla-ke, ababaphekeli ngani ukudla ekuseni, breakfast? Makuyipapa, bapheke ipapa, baphakele wonke umndeni, bangashiyi noyedwa, bawukhumbule wonke, ngasali muntu. Ekuseni wonke umuntu alithole ipapa, lolo hlobo lwe-breakfast olwenziwayo, wonke umuntu alithole. Uma kuthi kudliwa amaqanda namasoseji ekuseni, abenzele wonke umuntu wami ongasekho, ngoba bayakwazi kanti ungondlela bona. Athi ngibuzele, uma kuphekwe lunch, akuphekwe loyo nto ephekiwe, nabo babekudla lokudla. Why manje uma kuthiwa bayakhunjulwa, bayondliwa, bese bezondliwa ngalela langa kuthanda bona, baphinde babanike lokhu kudla nje, inyama, ujeqe, wena kudla kuthiwa kubalulekile okuyobekwa laphaya emsamo? Babedla lokudla kuphela empilweni yabo nabantu bami. Ngibuzele. Ngathi, Moya Ngcwele, ngizoyithini le nto? Ngathi ngiyababuza bebeseduze kwami, bathi wabahlula lo mbuzo ukuthi hayi, asazi, ngoba phela kuthiwa badla ngomoya. Ngathi uthi angibuze ukuthi akashongo ukuthi badla ngomoya, wathi ngibuze bayakwazi ukudla, bavula imilomo, bafaka ukudla, badle. Wacaca ukuthi hayi, abakwazi. Uthi-ke akangabikho ozothi uma ethi uphakela abantu bami, kube khona azobashiya. Akabenzele bonke, engashiyi noyedwa. Ubanike obazi bonke ukuthi azoshiya noyedwa? Ngoba ngisho ozalweni ungabazi labo ugcine la ukuqhubeka ubazi. Wona-ke la mapleti ozowaphaka mangaki? Uzopheka amabhodo amangaki uze ukhave bonke labantu? Uzobe uthenga igrosa yamalini ukuthi ekuseni nantambama nasemini uzobaphekela njengoba nawe udla? Zonke iy'khathi odla ngazo nabo badle, ngoba bebedla ekuseni, bedla emini, bedla ntambama. Bebengahlali unyaka wonke noma iminyaka, kuphinde kukhunjulwe mhla kuhloliwe mhlambe nangamhla kuphuphiwe, ngoba nalamaphupho afikayo avele esithini sethu azosilethela abantu bakithi yiwo kakhulu asiqhathe noNkulunkulu. Sivuke sesitatazela, sithi uthe ulambile, uthe uyagodola, kanti isitha sithumele iy'ngelosi zaso nge-image yabantwana bakwethu bakaNkulunkulu, uNkulunkulu ayidalele bona umfanekiso wakhe. Iqhamuke le ngelosi izothi angingenile emndenini, kufuna kwenziwe something, kwenziwe imbuzi ukuze ngingene. Ngiyagodola, kufuna ngembeswe. Ngilambile, kufuna kidina, kufuna kuhlatshwe inkomo. Azothi umuntu akuhlatshwe inkomo la ekhaya ngekho ngisho imbuzi, ngekho ngisho inkukhu, kungene ey'ndlekweni kungekho mali, engashiyanga lutho, kube ngeyena vele. Kusho umuntu ongenazwelo nawe, kusho umuntu ongakudalanga, kusho umuntu ongakuzali, kusho umuntu ongakukhathaleli. Isitha sisebenzisa ama-agents aso. Wazi kahle ukuthi uma letha umuntu wakini ongasekho, uyamthanda vele, enhliziyweni yakho uyamkhumbula. Uma kuvela yena uyathokozela ukumbona, nento ayishoyo ngathi ungayilalela yonke, kanti usubanjiwe kunoxhaka. Bekukuhle ukuba abantwana bakwethu bengayilalela le ndaba, baqwashe nabathanda kakhulu, bazi ukuthi kodwa noma bangaqhubeka beze, abenzeli bona, akusizakali muntu. Akho muntu ongasekho wakithi noma wakini oyidimoni. Ngifuna uyicacisa lento. Idimoni lemimoya engedwa intshontsha iy'thunzi zabo, ehlala phansi komhlaba, ibuye izothatha imimoya yabo, iy'thunzi zabo, ivele ngazo, i-acte njengabo. Yazi ngisho into ayeyigqoka ukuthi unani wena, ibhantshi lalisikotshi, iyoqhamuka ngalelo bhantshi. Cha, ngimbone kahle ubaba mina, bekuyena ukhulume kanje. Wathi ngimazi kahle ubaba wami vele, isithunzi sakhe siwuyena, kodwa bekungeyena ofuna lento. Ngifuna ukusho lento ukuthi akekho umuntu ongasekho ofuna ukudla, akekho umuntu ongasekho ofuna ukungibhathiswa, ngoba into embathayo kudala iphelile emhlabeni, yaphela, yahlangana nenhlabathi, yathathwa kuyona. Umoya awugoduli, umoya womuntu. Enye into ile yokuthi. Asiqwashe, sivula amehlo manje, simbone uSathane mesirobha, sithemba uNkulunkulu yedwa, sibothi kuyokonakalaphi, ngoba impilo yami uNkulunkulu ishintshile, sengithemba yena yedwa. Ngiqaqekile umqondo, ngayibona izinto ukuthi ngangifulishe uSathane isikhathi esingaka, edlala ngami, edlala ngabantu bakithi, eyibiza ngabo kungebona, kanti kucashe yena ngegama labantu bakithi. So ke namhlanje ngiyakhuleka kakhulu, uNkulunkulu asisize ozolalela lo bufakazi, athi noma besendleleni yakhona angabe saya, ngoba leya ndlela iyabhubha, akuyona yokuphila. Athi nongayi ekuthwaseni-ke, kodwa ukhonzile le nkonzo, azi ukuthi uyoyenza yena, kodwa kusasa uyena oyokhala. Bekukuhle umuntu athathe isinqumo esihle esenganeni okwethuna, ngoba wonke umuntu emhlabeni, nokholwayo uNkulunkulu nongamkholwa, kodwa uyazi ukuthi khona uNkulunkulu. Kuthi uma kwenzeka into ebuhlungu, noma ngabe uyaqhuza, uthi, "Hawu Nkosi yami, hawu uNkulunkulu wami," uyazi ukuthi ekugcineni kuyiwa kuNkulunkulu. Noma sekufa umuntu, akekho oyahamba olanda inyanga yakhe, athi, "Hayi, behamba kasibani bani, asilanda umama ubani noma ubaba ubani azomkhulumela nabangekho." Kulandwa bani? Kufunakala umfundisi. Ungcono azathenge nangemali uma uthi lo muntu bengayi enkonzweni. Kufunakala umfundisi ozofika nje akhokhelwe, ambeke kahle, amncengele enkosini, ngoba uma engasekho umuntu, wonke umuntu ufuna ukuthi umuntu wakuba aye ezulwini. Yize bekhona labathi hayi, semndenini, kodwa kufuneka aye ezulwini okusalayo. Njalo-ke awukwazi ukuthi umuntu usithi uyomcela uNkulunkulu ukuthi akaye ezulwini, uphinde uthi akabuye ezoyikhaya, azogada iy'ngane, abuye azobheka umndeni. Uzomphindisela nini laphana kade umcela ukuthi akahamba aye khona? Ngoba egcineni nawe uzohamba, bakucelele nabathamba uye ezulwini, uthi uNkulunkulu akasithi uNkulunkulu uyakumukela-ke ezulwini, uyangena, uzobuye futhi ubuyiswe, nawe uzohlala uzobheka iy'ngane. Uzolokhu kubuya kubuyelwe emuva koze kube nini uJesu ebuya ezogoqa umhlaba, abantu bengakayimiseli, bengakalungisi indlela yabo noJesu? Benxusa kakhulu esizweni sakithi ukuthi hayi, asiphaphameni ma-Afrika, asiphaphameni, sazi ukuthi khona uJesu owalengela izono zethu, wafela amacala ethu, wathwala konke amahlazo ethu abawakhe. Endaweni yethu kwafa yena. Simele ukukhokha isikweletu sokukholwa. Ukukholwa kwethu kukukhokha isikweletu esesasihlawulelwa uJesu, singenayo thina imali yokukhokha, yena enayo imali yokukhokha eyigazi lakhe, ngoba wasikhokhela ngegazi lakhe. Imvimba ayishawa saphiliswa ngayo, igazi alichitha sagezwa ngalizono. So-ke siyakudinga ukuthi sibuyele lo Jesu, simwamukele abe inkosi nomsindisi, bese sazi ukuthi sesisindisiwe. Ukuvuma nje ngomlomo ukuthi, "Nkosi Jesu, ngiyakumukela, ibe inkosi nomsindisi empilweni yami," ukusindiswa kwakho lokho, ngoba ukusho lokho usuyakholwa ngaphakathi ukuthi impela ungenile ngaphakathi kwempilo yakho. Uhambe ulandele abazalwane labekhonza ngakhona, abaphakamisa igama likaJesu, uthole ukusizakala. UJesu uvula izandla namanje, ulindile wonke othi, "Ngixakekile, ngihluphekile." Ngaze ukuthi lapha ekhaya usukhathazeke ngalo hlobo, ufuna ukuyibulala nawe. Nami ngibuya khona, kodwa uJesu wabanomusa, wangihawukela, ngangayibulala ngalesikhathi engangifuna ukuyibulala ngaso ney'ngane zami. USathane engidonsela ukuthi ngiyibulale masishane, ngoba wayazi uSathane ukuthi mina ngisazosindiswa, futhi wayazi ngisazoba inkinga embusweni wakhe, ngisazompheqebula amahlazo wakhe ngiwabeke obala. So wayephutha uma ungibulala ngimncane, noma sike sengikhulile, wangilandela efuna indlela zokuthi mangife ngingakafiki ensindisweni la uNkulunkulu ezoqala khona ukusebenza into zakhe ngami. Nawe namhlanje ngicela ukutshela ukuthi wafelwa wena, wathengwa ngenani elibizayo, elihlulayo inani ley'mbuzi neley'nkukhu neley'nkomo. Inani othenge ngalo amukho ongalikhokha, ayikho imali engakukhokhela lela gazi elingaka elachitheka mahhala. Isikweletu sihleli nawe-ke namhlanje ukuthi uxakekile, buyela kuJesu, buyela kumenzi wakho. Dlula kule nto ukuthi uJesu iJuda, dlula kule nto ukuthi uJesu uzalwa uMaria noJosefe. Sidlala belokhu siqanjelwa amanga. Nami iyangibamba leyo nto, ngakholelwa kuyona, kodwa sefikile uJesu. Ngalifunda izwi likuJohane wokuqala, ngokaJohane 1, elikhuluma ukuthi wayenguNkulunkulu uJesu ekuqaleni, ekuNkulunkulu, enguNkulunkulu, izwe lavela ngaye, engulizwi. uNkulunkulu wakhuluma ngaye edabula izwe, ethi akuvela umhlaba, kuvela amazulu, edala yonke into uNkulunkulu ayidala ngezwi, imvelo yonke. Wazi wakhuluma ukuthi asenze umuntu abe umfanekiso wethu. Le Trinity awukwazi ukuyihlukanisa ukuthi ufuna uNkulunkulu yedwa, uJesu awumdingi. uNkulunkulu uyizinto ey'ntathu: uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana uJesu, uNkulunkulu uMoya oNgcwele. uNkulunkulu oyi-one lo, kodwa uyiziqu ey'ntathu. Ifikile ithani kaNkulunkulu ehlele emhlabeni, akhuluma no-Adam ey'nsukwini zokuqala, kwafika la bewela khona esonweni, waqhubeka umhlaba wanda, banda abantu, kwanda ukona, wathumela uJesu uNkulunkulu emhlabeni thakazo. Azolanda abantu ebhujisweni. Kwafika uJesu wenza umsebenzi wakhe wawuqeda, wasilanda. Wathi sekufanele ngihambe nginishiye ngoba kuyonilungela ukuthi ngihambe ukuze ngidedele uMoya oNgcwele eze azosebenza okukhulu kunaloku nami engikwenzile, ngoba nina nisazosala nenza okungaphezu kwaloku mina engikwenzile mase ninoMoya oNgcwele. Sababona oPetro babesaba kangaka behamba noJesu bemphika. Mase kufika uMoya oNgcwele sebeshumayela ivangeli ngesibindi, sebewatshela emehlweni amaJuda ukuthi hey, yilo Jesu enambulala, yingakho le ndoda niyibona imile isindile, isinde ngegama likaJesu enambethela. Bathukuthela kakhulu, bababopha, babashaya, babenza konke, babafaka ematilongweni ngoba beshiswa izwi likaPetro elinesibindi esegcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele ngosuku lwePentecost, ukuthi angasasaba lutho, aqhamuke noma ngaqhamukela kuziphi izizwe, alishumayele leli vangeli ngesibindi. Nathi sinikwe lawo mandla, singoPetro balesikhathi ukuthi silidlulise ivangeli kaJesu esisindiswe ngalo. Osikhuluma namhlanje ukuthi simile siyaphila yingenxa leli gama. Izimpi ezizayo eziqhamuka esitheni left and right zifuna ukusigwinya, sidlula kuzona ngegama likaJesu, sizinqoba ngaleli gama. Yilona eliyithemba, likhe elinye igama mntaka baba emhlabeni obuzolithola lisize impilo yakho. Maningi amagama abekiwe, maningi namagama ebengathandazwa kuwona, kodwa mina wathi inkosi uNkulunkulu wami angikhuleke likaJesu lona lodwa, kwenzeka izinto. Ngakhuleka kulona kwenzeka umsebenzi. Ekhaya lami kwakuxakekiwe ngohlobo olumangalisayo, ingekho imali, siney'ngane, sidinga sifundise, sidinga sonke sigqokise, kodwa mhla kufika uJesu walisusa ihlazo lokuswela kwami, waletha izinto ezintsha. uNkulunkulu wambula imisebenzi emisha, kwasetshenzwa. Sisephikweni le-transport, siyathutha iy'ngane zesikoleni nje, asixakekile. uNkulunkulu ukhona, umile lela khaya ulibusisile, ngoba sekufike yena wathi Satan hamba kulomuzi nepoverty yakho, kungena mina manje nama blessings ami. uNkulunkulu anibusise. Ngibingelela umfundisi okhona e-studio.